Nginibingelele kakhulu ke Ningizimu Afrika kuphi nakuphi la kufinyelela khona ke ingizwa online namagagasi omoya. Ngibingelele nje ke ngikhona lapha eThekwini ngithatha uhambo olubheke ngqo eGoli kwaNdonga ziyaduma njengamanje. Njengoba kade ngishilo izolo komunye wo live bami ukuthi njengomZulu njenge njengo president wamabhinca ngokubusiswa isilo samabandla wonke ngithathe isinqumo sokuthi la isilo singekwazi ukufinyelela khona uma sangikhomba okusho ukuthi mina kufanele ngifinyelele isilo esingeke sikwazi ukukhuluma uqonde eh ngenxa yemithetho ethize ngeke mina eh, ngingakhulumi lokho ngoba ngumlomo waso ngiyiso laso isilo ngakho futhi ngiphinde futhi ngibe eh, umntwana onegqabho eh ngobuzulu bethu nokubaluleka kwesilo lobuAfrika okuyiyona nto kuphela esine nayo sithi ikusasa njengakusasa lokho kusayo hlangana Zulu kusasa lokho kusayo ngo-10 o'clock sikhulumile nezinsizwa lapho induna zasemahostela eke ubaba ushalazile umfokambatha obaba unkabe wrong imvelase lapha eJP hostel soqala lapha eJP ngo-10 ekuseni soqala lapha ngo-10 ekuseni lapha eDenver hostel la ngahlala khona ngakhulela khona ngisuke lapho sisiye eJP masuke eJP sehlela khona ngqo kwaMayimayi ke siyoba nomhlangano nezinduna nesizwe esakwaZulu sikubabaze lokhu okusehlelayo ukuthi kuthathwa ingubo yethu yokuthandaza eke uZulu aguqiswe ngamadolo kanje alulazwe uthathe izihlangu into abayihloniphayo eke abaleyo nkolo uyishibhise uyithi ayilutho wena funa uthatha ulimi uyofaka uyolifaka ugqisha kwenye indoda ubugqoke imvunulo yamakhosi akithi kwaZulu asinankinga nobutabane benu siphilile nani nizitabani uhulumeni waninikeza amalungelo wathi gana nanodwa ulohulumeni wathi akube nama abortion kulelizwe ke sakuthula konke lokho manje usethi indoda ayishintshe ibe umfazi iyo ibiza isibongo somfazi lohulumeni kaRamaphosa okhuluma amanyala okhuluma amanyala administration yesikhombisa iyihlazo kulelizwe laseNingizimu Afrika ihlazo konakala usuku nosuku izinto zisuka umuntu uzonakala usuku nosuku amakhosi ayasibukelela anqindwa amandla enganayo ahola asenambono asinababa ongasilwela asineyinqwele zakithi eyingasilwela kepha ngobuzulu bethu ngobuzulu bami ngobuqhawe bethu ngomlando wethu ngosikompilo lethu ngokubaluleka kwethu phezu komhlaba sengisikhiphile mina isinqumo njengongizwe umlando wakwamchunu ngithi kusasa kumnyama kubomvu ngizobe ngikwamayimayi ngizobe ngikwamayimayi njengamanje ngibheke khona ngoba kufanele siyoyibuka leduze lento ukuthi izitabani zingathatha isinqumo sokuthi esikhundleni sokuthi zixolise zithatha isinqumo zona zithi zizosimashela zizo uhayirisha yonke imvunulo sengizwile kuthiwa itabani lapha zihayirisha imvunulo kaZulu yonke lapha igoli lonke zithi ziyopetuza ngayo kusasa zikhombise ukuthi thina asilutho siwuZulu Ngihlangana Zulu. Ngini ngifuna ukubona ke kusasa ukuthi ubani omkhulu uZulu nezitabane ngoba namhlanje egoli nje bayangithega lapha ba live itabane ziyamasha ziyabhikisha zithi ke ngeke zizwe ngongizwe zithi ke ngoba utabane bethu abeyisoze saphela amandla asinankinga lobutabane benu qhubekani nikhwelane nenze yonke into kodwa musani ukuza osikompilweni lethu nasekwintweni ewukuphila kuthina njengoZulu sithandaza ngawo lemvunulo inyongo yethu le impepho yethu le umsamo wethu lo inkatha yethu lena yomsamo awukwazi uthatha umnazaretha wakwashembe uyongenela ngayo ucatha amanazaretha azothula ngoba kuthiwa ayakholwa akusoze kuza kwenzeka lokho awukwazi uthathe ingubo yasewholesale uhambe uyongena ngayo phakathi ematshwaleni wenza izinto eyiphambene nenkambiso yalowo mbala lokhu okwenzeka emasosheni yokuthi isosha awukwazi ukugqoka imvumo yamasosha ungalona isosha awukwazi ukugqoka imvumo yamaphoyisa ungalona iphoyisa siyakudinga la uhulumeni uzowushaya lo mthetho la thina ke siyakhula thina njengamzulu ke asibhedelwa ke thina ke usile kusasa ngifuna ukumangiyeza Akudlalwa la. Mina futhi mina ngisineki ke nje ke. Ngithi mina Costa bani sagqoka imvunulo yakwaZulu. Ngifile. Ngithatha isinqumo, ngikhipha istatement, ngithi mina kusasa no more. Akuphele nya, akukho sitabane sophinde sivunule ngemvunulo yakwaZulu, noma ngabe senzani, noma ngabe senza content, noma ngabe senza umcimbi, noma ngabe senza siyagana, noma senza ngemvunulo yakwaZulu, ngobuqhawe bakwaZulu, ngegazi lakwaZulu. Ngithi mina njengoNgizwe umlando kaMchunu sengisithathile isinqumo, akunasitabani saphinde sayigqoka lo mvunulo, lemvunulo kusukela kusasa. Umshubo manje sengishilo.